Can I take you a picture? I see you are taking pictures, right? Yeah, ngishapho na. Sharp. I-Friday namhlanje kho ngithathe ngiyaye. Yeah, ngiyabona ushuthi isithombe ngithi hayi man. Why uthatha isithombe ngikhona? Ngiveze lento le ebhaleni. Ngifuna yona vele qhabe ngenacho bisho emenza ngisho. Yazi ngwani. Okay, so by the way, I'm doing a show, ne? Yeah. I'm doing a show. Yabo ngiyashootha ne? Nami ngiyenze content. Nami ngiyenze content, yabo? Yeah. Ku content yami ngizokunika 1,000 rand. I'm going to give you 1,000 rand. Yeah. If your partner is a lawyer. So mele sifonele umuntu wakho. Yo. Usemsebenzi nje umuntu wabo. Yeah, samfonela ngithi just 1 minute. Just 1 minute call. Samfonela 1 minute. Sacheka ukuthi uthandana nawe na. If uthandana nawe then siyahamba siyasonga 1,000 then. Hayi uthandana nami umuntu wami yo. For real. 1,000 iphi ngangiqhathi ke bhuti wami. Funa ibona. Yeah, veza yo. Igama lakho ubani? Uzimkitha. Zimkhitha. Ngiyothandana nobani wena? Indoda yakho ubani? Masudu. Tatsana for how long? Ishini senje boma 6. Una how long? 6 months ishendwa. 6 months. Yamthanda. Yeah. Okay. So, ithi ufake ama number. Uqeleni ukubona umuntu wakho. Ufaka ama number simfonela. Namhlanje Friday, ngigqibela Tuesday. Okay. Go ufaka ama number. Nangu imayitsho. Awawazi ngikhanda. Hayi Mari senja yonza wazi njani abafana bephoxana benje.